Inkosi bazalwane. So this is ekhaya labafundi. Kusekuseni bazalwane 16 April. Nje bazalwane, this is ekhaya labafundi. Siphuma emvoti bazalwane. So today bazalwane kuzofika MEC social development. Kuzofika no Mkhwanazi, Mamthoko Mkhwanazi ekhaya labafundi. So bazalwane, abazalwane bafika nje from Mvoti bazalwane. So manje se-expectile abazalwane bethu abazofika ngo-11 bazalwane. So ngiyonibonisa abazalwane baya prepare nje for abazalwane abazayo nje. So this is ekhaya labafundi nje bazalwane. Bazalwane basebashanelile nje bazalwane igceke. Sima bazalwane bangene ku-clean nje bazalwane. This is ekhaya labafundi. Hallelujah. Ne Central Music khona bazalwane siphuma nabo laphana emvoti. So ani igceke nje li-clean bazalwane, clean. Okay. On set. Okay. Jesu Kristu Nkosi. And chef wethu unjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila maso namhlanje nisipreparalani? Okay, njengamanje ngiprepare ibreakfast yama guest ethu. Ibreakfast yami ngizobenza lama fried. Okay. Ngenze scrambled egg. Avocado and grilled tomato and also bread. Okay, so ikhaya labafundi thina nesiphelani. Awukawazi ne ngizobuza ngoba wena uprepare lama guests, right? Yes, I'm busy with the guests. Okay. So I don't know anything about ikhaya labafundi. All right. Oh, see. Nisipreparelani bosisi noluthando Nkosi yami. Ucela bosisi noluthando ekitchen bazalwane basipreparele breakfast. Okay, it's for the breakfast. Yebo. All right. Okay, so siswami yaqoba lapha yana sisno. Mina ngiyaqobela nje. Usenzele ishebo nyana. Yes, for later though. Okay. All right, sabonga ke. Oh, mapote fireplace, okay? Jesu Kristu Nkosi bazalwane nisibekeleni la. Mina ngiyophayela ingane zami. Yeleni. Ngikhaya amanzi okugeza. Oh, amanzi okugeza lana. Okay. Ama guest atholile amanzi okugeza yini? Yeah, sekhona. All right. Usabonga siswethu Inkosi ibusisi. Kristu Nkosi sisi. Unjani? Siphekeleni ngiyaphila, siphekeleni fireplace. Sipheka i-rice ngapha sipheka amaqabunga. Amaqabunga. Yinto. Cela ubani? Oh, okay. Right, sabonga. Ntambama lokho. Kwamanje kuseni lokhu i-rice lantambama. Oh, so ama guest nawo azodla lokho. Ama-guest? No, ama-guest wow. All right. Thank you. Bazalwane saphelela siphuma emvoti bayangena manje. So nje bazalwane. Ulo kuphela nje bazalwane. So qhubeka nomsebenzi wenkosi futhi bazalwane nje. So sabonga. Ingoma masibuyele enkosini siphakamisa udumo lwayo. Hawu banqwele Senkosi uthi sibe. Hallelujah. Uyisizwa kanjani namhlanje kuzofika amakhamera? Okay, kufika MEC wa social development, kuzofika no Mamthoko Mkhwanazi nje, kufika ihulumeni yonke nje. Namakhamera Central Music khona ekhaya labafundi. I mean, how do you feel? I feel great because ilahamba ivangeli. So hamba vangeli. Hallelujah. Siyakhumbula ukuthi liyasho nezwi lapha ya ku Matthew 3 verse 2. Liyasho ukuthi phendukani ukuthi umbuso wezulu sesondele. Hallelujah. So baphenduke bonke abantu. Sekunjalo, sabonga. So bazalwane siyothandaza manje ngoba sibuya emvoti. Siyothandaza manje.
se layo ngengoma oh ingoma masibuyele enkosini siphakamise ingoma. Abazalwane bafika nezinkuni bazalwane emvoti. In the meantime sebalindele sobonga uNkulunkulu. Hallelujah. Ingoma sibuyele enkosini ingoma abula kumele kanye labafundi bazalwane sebenzo wenza so bazalwane saye egadeni khona ngibona bobuthi lapha ngacheka ukuthi benzani nje bazalwane so kwembiwa bhatata bazalwane ufakiwe la nje ubhatata lana ukuthi bethu bayasi embela bhatata hallelujah idliwa nomuhlaza so nje bazalwane wona umsebenzi usegcekeni so far hallelujah kanye labafundi